Sanibonani, uMashozi lo oye wafaka ivideo last week bengiphethe unyazi uNkulunkulu wethu nje kanje. Okay, ngase ngibhala ke ukuthi uNkulunkulu wami owangivusa sengitholi wabuyisa umphefumulo wami. Alright. Ngiyaxolisa nje kakhulu guys ukuthi ngiphuzile ukuyiletha ubufakazi balokho. Ngagcina nje ngibhalile ngaphansi. Nganithembisa ukuthi ngizobuletha ubufakazi. Ngiyaxolisa ke ukuthatha isikhathi, ngiyaxolisa nje kakhulu kwelula. Isizathu salokho. Leya video ngayenza nje kade nklina. Ngase ngiphathe ifoto lika baba. Kwase ekhuluma ukuthi khuluma uthi ngakwenzelani. Ngase ngiyenza nje kanti ivideo uNkulunkulu uyayazi into abehlosile ngaleya video. Itrendile as I speak right now sina 24,000 viewers. All right, emese iba na 4,000 some change yama likes. Nabanye ka ba repostile ke nabo baningi ngokwabo. So kulo 24k viewers ngifuna ukunixoxela isimanga ngalo shembe wethu esimkhonzayo. Ngifake nganakile mina leya video, yabo? Ungukuthi nje I'm just sharing I story sami nofisa ukusazi. Bayiviewile 24 viewers. Akekho umuntu oke wagxeka leya video. Akekho umuntu oke wagxeka uShembe. Ngiyangizwa ke manje ngiyakhuluma. Akekho. Ngokujwayelekile uma sikhuluma ngoShembe kuma social media abantu bayavela bagxeke basho yonke into abafuna ukisho ngoShembe nikhonza umuntu kwasho wacima ukuthi amalanga. Kodwa kule video akhona oyedwa ovelile kulo 24 viewers wagxeka uShembe. So isona izathu esenza ukuthi ngeke ngiholde ngoba ngibonile mina ukuthi le video siphumile kumina kodwa uShembe usenza umsebenzi wakhe. Useyashumayela uShembe ubazi ukuthi baningi abantu abenzele inhlanhla efana nale yami angenzela yona. Baningi kodwa bebengakwazi ukukhuluma. Ngokufaka kwami leya video baningi abantu abakwaze ukukhuluma. Baningi kakhulu. I think bala ko 300 abantu abafakazile ngoShembe including abanye abantwana abonyazi abakhonza kwezinye izinkolo. Zikhona ezinye izinkolo ezifakazile kule video yami ukuthi uShembe wabasiza lapha nalapha ingane zakwethu. Ngithi nje kubona ngiyabonga Nkosi nibusisa. Nibusisa uShembe niqhubeke njalo ningasabi ukuzoveza imisebenzi emihle kaShembe. Ningasaba sisho ukuthi uma sekusizile shiya inkonzo yakho ebese uzokhonza la. Uzokhonza kweyethu. Kodwa sithi ungasabi ukushumayela ivangeli kaNkulunkulu, ungasabi ukushare ubuhle benziwe uShembe empilweni yakho. Singiyabonga nje kakhulu kulabo bantwana ngithi nje Inkosi nibusise. Ngiphinde futhi ngizobonga kulaba esishare nabo imisebenzi kaNkulunkulu. Ngiyabonga ngani zakwethu. Ngiyabonga ngiyenze ngayinakile ukuthi uShembe uzokhuluma kangaka ngale video. Wayeseyikhulumela umnikazi ngoba ubazi yena ukuthi uhloseni, ubazi yena ukuthi bangakanani abantu abangakaze balithola ithuba lokutshela abantu ukuthi uNkulunkulu ubavusile. Okay, nasi ke story sami. Bekuyilo nyaka uMarch March 6 ngo10:30 ngilele ngibuye emsebenzini kade ngisebenza i-day shift. Okay, ngilale. Uma ngilele ebese ngingena omubi. Mangena ngathi ungena nje dining room ekhaya. Mengena omubi kube ngazuthi ungishaya ngathi mina ngise dining room ngimile ebese ngishaya ngebhola
lamabhola sasiwadlala kuqala bayaziyo beminyaka yami ayekhandwa ngoplastic kube ngathi ngishaya ngalolo bhola lelo esiphongweni mengena umuntu engimaziyo yabo khona umbawu2 omunye uyafiliza kuyena ngemuva yena ugqamile but bobawu2 ngakhona ukuba identify ukuthi ubani nalo filizayo ebese ngishaya ngaleli bhola mengishaya ngaleli bhola ngibo umuntu owayo mangiwa uvele kube emnyama emehlweni kube ne blackout kube emnyama umoya uphele umoya unqamuke straight mina I can tell now ukuthi umuntu umefa kubanjani guys ngoba yey kwaphela ukuphefumula kwaba ne blackout ngaphela nje straight yabo uma ngiphela ngazuthi ngiyawubuka umzimba wami usulele laphana sengihlukene kabili ngazibona ngiphuma uphuma umphefumulo ngiphuma mina ngihlukana kabili ngame eduze komzimba uma ngimile uyaqhamuka umntanami uyakhala yabo uma ekhala engazuthi ngifuna ukukhuluma kuyena ngifuna ukumtshela ukuthi akahambe otshela umama ukuthi angisekho but kube ngazuthi umntwana usengale komfula ngathi mina ngale komfula but ngisasendlini but indlela esekune gap ngakhona between mina naye angisakhona ukukhuluma kuthi kusenje ngizibona ukuthi no ngihambile ke straight ke manje because angisakhona even ukukhuluma nomntwana vele nale yanto eyenzakalile ngizwile ukuthi umphefumulo uyaphuma yabo okay ngikuthi ngisaxakaniseke kanjalo nje ngathi ngiyakhala ke manje ngoba ngiyabona ukuthi ngahamba ngashiya ingane zami zincane yabo ebese ke kuqhamuka uShembe meqhamuka ugqoke umjiva omnyama lo akawugqoka ungezile ugqoka umjiva omnyama akawugqoke lo onensephi ebese qhamuka beshesha qhamuka ujulukile umnyama qhamuka ngithi ukwangcono nantunyazi umesondela ngithi ngiyabuka umqalo wendlela ebese fike ngithethisa athi Thandaza ngathi ngifuna umphendula naye ukuthi angisakhona kusakhulumeki yabo athi Thandaza athethe Thandaza ujuluka umanzi ngifuna ukuphendula guys akusaphenduleki ngifuna ngathi kube ngazi ukuthi ngifuna unkwankwaza akwenzeki lutho kwathi kusenjalo kwaqhamuka ubaba ongizala ubaba usashona kuna 6 years ubaba baqhamuka nabo bafike basho into efanayo bathi Thandaza akusenzeki lutho kodwa ngathi mabesho njalo ngezwe ngazuthi ngazibona njengoba umzimba ubusuhlukene ngase ngizibona lo bemile bengikusasa yimi naye lo bengimile sengibuyele esidunjini emva kalokho ngezwe imhlathi engathi kuyabuya konke kuyabuya nokuphefumula kodwa umzimba ususebenza ngendlela engajwayelekile ususebenza ngendlela engajwayelekile nomphefumulo ngezwe ukuthi hayike manje sengumuntu oyedwa ke manje ngisenyameni uma ngisenyameni kanjalo ebese ngiphaphama uma ngiphaphama yey umzimba usebenza ngendlela engajwayelekile inhliziyo ishaya fast yonke into nje ugquqquqa uvalo enganginalo ngifuna ukuthandaza lokho ekuthiwa ngithandaze ngiyasaba angikhona ngisho ukwenza ngavuka ngahlala ngesinqa ngafele ngakhala ngahlula ngisho ukuthandaza ngakhala ngifuna ukuyobheka izingane ukuthi zona ziyaphila lento kwenzakalani guys hayibo umkhulu Shembe asimkhonze singamngabazi ingane zakwethu asimkhonze singamngabazi uShembe uNkulunkulu ongaboni manje akasoze futhi wabona uNkulunkulu uShembe angazi umuntu mengabe esathi umuntu usho ukuthini ngoba uJesu naye wayomjuda uJesu umjuda wayehleli namajuda naye njengoba umZulu uzohlala namaZulu asimkhonza uNkulunkulu ingane zakwethu singamngabazi uShembe uNkulunkulu akukho angakwazi ukukwenza ngiyabonga